Ngeze abaningi bazosibuza ukuthi why ngibaleka kanje. Ake ngichaze lonke udaba ukuthi kwenzekile. Bawusho uthi awufuni lo msebenzi ngempela. Yabona mina engingayisho kahle mina ukuthi angikazi Nkosi yami ngafuna umsebenzi ngendlela engifuna ngayo and umsebenzi ngokushaya because kwami mina ngazi abantu abazi abantu kakhulu. Hayi ngiyakuzwa ingane. Manje le staff leso ukuthi siyingozi ngoba sidinga umuntu ongathi angasheshisa ngomnikazi waso akazwani nokulindezwa. Ungasabi kakhulu ngami baba. Yabo mina umsebenzi ngokushaya. Ngoba mina ngazi abantu abazi abantu. Khuleke ungasabi ngami. Hayi kulungile-ke bhodi. Ngizama sengiyakunikeza-ke leso staff esincane sokuthi ukusiphushe namhlanje. Yebo. Wosidayisa namhlanje. Ngifuna le mali kusasa namhlanje ntambama noma kusasa ekuseni. Hayi khuleke ungasabi. Hayi lokusiphuthumise le staff. Hayi kulungile-ke nsizwa. Sengitholile umaqondana sekuphela iminyaka engisithela nabafowethu bazofakaza ngomshado ozophuma la ifuna ngibelieve nombuzo ukuthi uyangithanda na funa sambe sibhekele Kanti abantu baphi? Wala sekudayisa mina amaphara wasenke azothenga le staff. Into engizoyithini leyo umuntu umefoni. Hello? Yebo nsizwa umsebenzi uyaqhubeka kuhamba kahle. Yebo. Ukhawa usaqhubeka kahle yonke into ingomumo. Hayi umsebenzi bawuthengile awusewuhalf nje manje sewuhalf umsebenzi khulileka wena. Oh yinhleke lonto. Ya yonke into still under control wena mlungu wami ungasabi nakhulileka. Hayi ngiyakuzwa ke nsizwa. Hayi umsebenzi wakho uzoshaya ngendlela wena khulileka themba mina wede ngishilo wena yabo. Hayi ngiyazwakala. Hayi ungasabi sekusho mina khulileka wena. Hayi mawusho kanje ngiyathemba. Danko mlungu wami. Ngizoyithini? Shit. Kodwa ke ngizoma kwenye indawo mhlawumbe ngizobathola. Yo. Kumele ngizame le plan ngempela. Hayi ngifile-ke mina namhlanje. Ufuna ngivele ngizame ukubaleka. Ufuna ngenze iplan. Hello? Baba kanti wenzani lapho ngomsebenzi? Uyaqhubeka nje umsebenzi uma kwenzakalani? Cha nje kade ngishilo wena social ami ukuthi umsebenzi wakho uhamba ngendlela ayikho into wrong yenzekile. Manje ndoda ngidinga i-catch up. Sekusathatha ngizokhesha apha manje. Ungasabi wena umsebenzi ngishiya umsebenzi awuma umsebenzi sawuphelile wonke umsebenzi khulileka wena ngiyeza mina ngizokhesha apha wonke lo msebenzi engiwenzile. Ungasabi wena ngisendleleni mina eza lapha. Ungasabi wena usushilo nje ngiyeza manje. Khulileka. Yonke into ihamba kahle still under control. Hayi ungasabi wena, hayi ungasabi. Ngeke ufuna ukuthi ngibaleke. Ngikhumbula kwala mashethi amnyama. Ngizoza manje. Yo. Yona phela dalthi ngizibaleka kuba ngathi bese babutha ama-drugs zodayisa ngiwaqede ke ama-drugs abaphara wafika azowathenga ngaze ngawashiya ekhaya ngabo-3:30 ngase ngingenele mabaleka manje ngibona ngibaleka nje yo uyangifuna lo baba. Ubala kasekani ubala umuntu uqhamuka ngemuva uqhamuka ababe uthi ngimbuza ufuna la kasekani ubalekani Ewen, lasin, imalapho.
Ima, ubaleka nje, ubaleka. Mina nami ngizona ngathi wathi ngibona uhlendana ngokuzana kangazibalekele. Uyahlanya. Sesuka la bantu bahlangana. Ima ubobo. Akekho abantu abone bekhopha ngala. Ima, ayini ngala. Angibonanga mufakela ubalekani wena. Yeah, hapa la. Suka. Hapa la. Hapa man. Yo.